Sikubingelele mbukeli weNsayiswe TV1 nomlandeli wohlelo iTell Your Story. Njoba ke nazi ukuthi ke mase sivele kanje sihamba ke noAnonymous sisuke sikuzele nje nendaba ke ethize ejulile futhi ke ezofundisa futhi ngesinye isikhathi ezophinde futhi idinge wena mbukeli ekhaya ukuthi ke usize usicathulise usitshele ukuthi ke udaba lika mnomzane noma lo le guest esuke sihamba nayo lizomsiza kanjani noma ke linisize ngayiphi indlela. Igama lami uNkosi Sibongo wami kade ihost yakho yohlelo siyathokoza emakhosini nohlelo ke iTell Your Story. Namhlanje ke bafowethu siphumile sisendaweni esingeke siyidalule futhi esingeke sisho ukuthi ikuphi nendawo. Ngihamba ke futhi nomnomzane la umfowethu naye futhi engeke ngimdalule futhi engeke ngimusho igama. Kodwa ke udaba eza nalo lijulile futhi ke lidinga wena mbukeli ukuthi ke usize usinikeze indlela noma ke usibonise odabeni lika mnomzane lo sihamba nayo. Mfowethu sikubingelele sikunikeze ithuba lokuthi ubingelele ababukeli ekhaya. Sanibona babukeli, sanibona nibalaleli bohlelo, ngiphinde ngibingelele nomnikazi walo uhlelo engilishayele. Yebo mfowethu Anonymous la usibhalele wabhalela iTell Your Story wazocela ukuthi sizohlala nawe la phansi sikhulume nawe silethe udaba ke esizweni sonke noma kwiningizimu yonke iphelele ke sizama ukubheka ukuthi udaba lakho lungalunga kanjani. Mesingaqala nje siqale nje kuwena njengomuntu, umuntu onjani mengathi uchazela umukeli ekhaya noma wawumuntu onjani before isigameko lisongena kusona ukuthi wawumuntu onjani, umuntu ofundayo osebenzayo ubuwenzani nje empilweni? Ngokwami nangendlela ebengiphila ngakhona belingeke itoho bengithi itoho liqondile but bengizama nje umuntu obamba ama-pick job lapho nalapho. Kuyena impilo ebengiyiphila nje sizwa abantu ushale lo cekelelo ngumuntu ke mina ke nje quiet ethandela umsebenzi oyibhekele futhi nanekhaya. Okay, esikoleni ubusuqedile? Esikoleni angiqedanga ngenxa yezimo zokuthi bekumele ngiphume ngiyozama amatoho for ukwazi ukusiza ekhaya. Okay, ekhaya nihlala nibangaki noma uhlala nobani? Ekhaya ngihlala nogogo noma nobhutile, kuyikona ukuthi obhutile bamaphara sebanyamaya kodwa ngizothi umuntu okhona njengamanje ugogo noma. Okay. Ngizovele ngingene kulona ngoba ayikho indlela ukuthi sicothe usicathule siye khona ngoba indlela eliyiyona udaba lakho licishe libe bucayi noma ngithi ayikho indlela singathi singalungisa ngayo nje sivele sasingene nje straight kulona. Sichazele umama lo esizokhuluma ngaye angesimusha igama noma ngesimusha uhlalaphi, kodwa ukuhlangana kwakho naye nahlangana kanjani nanokuthi yini eyanenza ukuthi nigcine senizwana ngale ndlela engcinizwana ngayo. Ngale kupholisa nje amaseko ngizochaza nje ngomalo engahlangana naye ngalolu daba bese ngithenga kubikela lona. Yes. Ukuhlangana kwami noma kunesitolo, so isitolo nje futhi esikhulu. So bengumntwana ke mina nje kade ngichaza ukuthi bengibuye ngithume ngisho nabantu into angithumele leyo nto angithuma yona mhlawumbe ko hardware kanjena noma ukuphi ngifine sengimile esitolo ngiphulo 5 rand ngikwazi ukuhlanganisa yabo. So ngithema ngifika ke esitolo salo mama lo nami ngize ngimdalule mangifika esitolo salo mama lona njalo mengithatha ukubheka ube umuntu obehlezi engibuza imibuzo efana ukuthi umuntu lakho usizo phezulu kwempilo yami. So bebuya ngibuze nawe mhlawumbe ngike ngadla ini or ekhaya kanjani, mhlawumbe nje thatha leso sinkwa leso noma thatha lokho ukuthathayo nje kuzokwazi ukusiza ekhaya. So nami ngigcine sengibothi kahle usizo empilo nami. So ngigcine sengivumela ngisho izimo lezi esigcine sesifika kuzona ngesizathu ukuthi bengingaboni ukuthi yena ufrezi inhloso zakhe ngami. Okay, so mema ufika kuyena ukukhombisa ukukhathalela noma ukukhombisa ukufensa? Ngokuqiniso bekhombisa ukungifensa kodwa kusaqala bengingaboni ukuthi kungokungifensa because bengibone ngathi uyangisiza ngoba ngiqalile. Yeah. So ngicine sengibona ke ukuthi lento isihambisana ukuthi ngiyafensa. Okay, ukuhamba ke kwesikhathi kwenzeka lokho nigcine ningena kubudlelwane nayo mama le. Sigcine singena ngesizathu ukuthi ugcine sengikhombisa ukuthi kahle uma ngabe engichazela ngentathe engichazela zona noma baba ade ngenza istathe engizenza ngigcine sengibona indlela bese ngisizakala ngayo uma ngicela usizo kube sekuwuthi nasekhaya bese kuqala ukushintsha isimo sekungcono. So ngigcine sengivumela zona izimo ezikanje ngalezi. Ngicelela usuthi kancane ubuyele emuva. Ubhale wathi ugcine ususebenza esitolo
kwamanje eqala ke ukukhombisa ngempela inhloso zakho ugcina umsebenzi yalo mama la esitolo. Ngixolise nje ngokuqala lapho kuleyo ndawo. Ngigcine sengimsebenzele uma ngigcine sengimsebenzele ngoba benginika namanye amathuba kungesona isitolo kuphela because kunanama tax bengibuye mhlawumbe ngimbambele ama tax amabili noma amathathu ngoba esekhawasho kodwa la bengicele khona kakhulu ikhona isitolo. Okay. Nazwana ke nomama lo. Wakunika izinto, wakwazi ukudrive imoto, kwakuhle yonke into. Iqala phi indaba la esitwista khona wena osuthi awusayiboni kahle? La nami ngiqale khona ukudideka ke angigcinanga esitolo kuphela. Okay. Ngigcine sengiya nasendlini. So ukufika kwami endlini bengibe umuntu obeqala shaye kanje amagceke kanje athi ngilapha shana lapha nalapho. So bese kwazi ukuthi ke angishiye nanokhiye. So uma ngishiye nanokhiye bayithi mayibuye mhlawumbe angifice ngise-dining noma mhlawumbe ngihleli la ngihleli khona endlini mhlawumbe sengiqedile umsebenzi yabo. So benokungicela ke mhlawumbe manje uphuma emsebenzini uphuma uyocheck ama-business akhe ukuthi angeke ngithi ukummasaja kancane akazizwa kahle. So njengomuntu omdala nami bengikholwa ukuthi ngoba nogogo wami noma bake bacele ngibarabhe inyawo. Iqala kanjalo ke la ngiqala khona ukudideka ukuthi sengirabhe inyawo senginokummasaja usenokuthi uma ngimmasaja mhlawumbe la aqale asale ngengubo ngezansi kuphela but ngaphezulu abenqunu. Qale nje kanjalo ukudideka kwami unga-understand kahle sekwenzakalani. Okay. Njengomuntu ke osubonayo ukuthi cha ngempela manje siyathandana naye. Usuyathandana kahle naye. Ngicela kufika lapho. Okay. Kwenzakalani ke mase kiwe ekamereni ngoba ngathi la indaba eqale khona ukususa umsimbi. Yona iqala kakhulu ejulile njengoba ngisengabhala nje inkinga enginayo lama kuye ekamereni besifike ekamereni Gumule na Gumulu ma kube ukuthi ke mase kumele senze inkonzo yasekamereni besigcine singafiki kuyona kahle kahle bengigcine mhlawumbe nje umuntu ekithi mina bayathandana mina ngigcine ngingafezi noma ngingakwenza okumele ngikwenze but bengigcina ngokumkhotha nje isitho sangasese kodwa mase kumele ngifake lapha angavumi ukuthi ngifake. Ngibe naleyo nkinga le kanjalo ke ngase ngigcina sengibothe lento isiyinkinga futhi sinokungihlukumeza ngoba imali ngene emlomeni la ngekho singene emlomeni. Ugcina ngokumkhotha kuphela. Ngigcina nje ngokumkhotha kuphela. Echama eqede. Achama aqede. Wena ke mase fanele uqhubeke ilabe engivimba khona nje usekhatheleke. Okay, so nje wena ubungakaze ulifake wena. Lokho usaqala ukuthandana nje angikaze ngize ngilifake. Ufuna ukukhotha kuphela. Ufuna ukukhotha kuphela futhi emva kokukhotha uba right. Imake wena ke ndoda ngoba phela unezidingo nawe unemizwa nawe. Wena ke ubuyisiza kanjani? Wena ubugcina nje ngaloko nje kuphela mase kunalo mali kunalo uhambe mase wena uyisiza kanjani ngoba phela usuqalile phela lapha na waqala umsebenzi. Mina bengigcina ukuthi thola abantu besimame ukuba ubengena inkinga futhi mangimbethi nginawo abantu besimame because ubengivumela ukuthi ngenze noma yini labo kwezathu ukuthi kuyena ufuna ngenze lokho kumkhotha kuphela. Oh ubevuma ukuthi ube nentombi. Bevuma. Okay, so lento yenzeke mhlambe inyanga noma amasonto noma before uqale usukumele phezulu nawe uthi cha usunezinto osuyitholile osufisa ukuthi sizokusiza ngazo la. Uyamkhotha ke njalo uyachama mhlambe kube isonto inyanga mhlambe isikhathi nganani ukwenza lokho. Angifuni ukuqamba amanga ngizosho nje iqiniso nginayo inyanga ngikwenza lokho nje senginayo inyanga nje impela nakhona noma ingakapheli isonto lokugcina leli njengoba ngize ngabhali iTV le ukuthi bangisize so ngigcine sengisukumela phezulu ngesizathu sokuthi bese nginakho konke ngikudingayo bese ngisize kakhulu but sengihlukumeza ukuthi mina bengilokho ngithule ngithi mhlawumbe ngoba besuke ekhathele manje ngibona lento ilokhu iqhubeka ukuthi kahle kahle njalo nje ngiphila ngokukhotha. Okay, kuthe mase uyibheka lento eyenzakala kuwena. Kwase khamba kuvela ukuthi umkhonyana ngithi umama kanani? Akanayo. Okay, umkhonyana washona engozini yezinto yemoto zakhe. Washona engozini yemoto zakhe. Okay. Ukhamba nezinto oyizwayo emphakathini. Kunezinsolo oyizwile, ngiquote kuyiletha ngithi. Kunezinsolo oyizwile ukuthi umama uthwele. Ngizosho njalo noma kungezona insolo engizizwe kuphela kodwa khona esengike ngakubona nami yabo. Iziphi izinto oyibonile wena ezikhombisa ukuthi lo muntu othandana nawe uthwele? Ngingasho ukuthi ngeke ngaba sendlini yakhe so ngaba umuntu owayehlele edining ewumuntu yena
ekamereni mayifika ekamereni ke futhi kwaba ukuthi nami angiphumele ngithi kuyochama ngala mangifika ebathroom ke hayi ngithi ngiyangena kunomnyango ke lapha ongavuli unekamera nje lingavula so ngathi mangithi ngiyochama ngase ngibone ephuma kule ya room le and senginokunothisa njalo makumele ngiyomkhotha unokuphuma kule ya room le so ngase ngagcina sengibona ukuthi ingenzeka mhlawumbe kube ukuthi khona mhlawumbe anakho ngokusola kwami so mangibona ngendlela mangizwa kuthiwa ahamba ngamkhonyana wakhe nangizinto anazo so ngigcine sengihlanganisa konke sengibona ngathi thwele so lesi simo obhekene naso noma lokhu obhekene nakho manje kubantu besifazane laba othandana nabo kwenzakalani kubona yonke into right noma kukhona into usuyisola lento yakhe kahle kahle ifida kuphi ngoba phela isikhathi esiningi imbukele ekhaya umuntu mayethwele noma kukhona into anayo isikhathi esiningi meyihlangene nocansi khona la ifida khona is ID ifida kuye lo muntu okuyena olalwayo noma olala naye noma usetshenziswa wena ukuthi uyisaphaze lento kufide kulabantu abaseceleni wena bekusebenza kanjani kuwena kubantu othandana nabo laba abaseceleni ke hayi umani ngizokhuluma nje futhi iqiniso kubantu ebengithandana nabo bengisijabulisa kodwa bengingafani ngoba ngikuthiwa sinemizwa so imizwa yami igcine seyishintsha bese ngithi mangiya kulabantu la bengithandana nabo mhlawumbe bengithola nayo isonto elilodwa noma bengimlala kube kani akufani noba kusuka makuthiwa mhlawumbe umalo uyangibiza ukuthi angikuyena so ngiba umuntu nje oba active mangiyakena kodwa ngigcine ngasakwazi ukuthi nami ngijabulise okay so umuntu ulala naye kanye bengidlala naye akabuyi imbalo hayi akabuyi and futhi ngiye ngizothiwa mhlawumbe akasaphilile ozikhona igameko noma zikhona izikhathi la uzwa khona kuthiwa umuntu lo olale nawe nje wena usenenkinga kahle kahle sebebaningi kakhulu sebebaningi so kahle kahle lento singasho ukuthi wena ufika udonse abantu ngaphandle ubuye uzolokhu njalo mama ungasho nje isona sithwalo sakhe leso anaso kahle kahle kukanjalo nje ngiyakuzwa Mthembe nombukele ekhaya uyaluza udaba lakho andike futhi ke mina ngiyaqala ukuzwa ke isithwalo esifana lesi kodwa ngiyathemba ukuthi ekhaya bakhona ababukeli abayazi into esifana nale ukubhala kwakho usubhalela ke iTV yini ekwenza ukuthi ke manje uthi it's enough manje kwenzakalani noma yini ofisa umbukele ekhaya ukuthi ayenze kulolu daba lakho ngizocela nje kakhulu njengoba ngibhalile nala ekhaya ngibhalise ukuthi sengikhathele and isikhathi esiningi njoba ngisuke ngihamba ngaphandle nginabantu umuntu wesilisa so ngisho amajida mangihamba endleleni akusafani ngathi ngulu umuntu lodla umuntu wentombi ozondwa nje abantu sengisidina kubantu so ngigcine sengithi lento ngoba isihlukumeza izingihlukumeze ngisho ekhaya yabo so ekhaya bese nginenkinga futhi kwanabo sengithi no ngoba mhla ngiqala ngangizama abantu basekhaya but ngoba sekukhona esenginakho nami futhi angisayithani ngoba iyangihlukumeza kwamina ngivumiswe isimo so bengicela kubalaleli mhlawumbe mokhona nodokotela abayizinyanga bangisize njengoba ngibhale la ngoba le show TV le ngibonile basiza kakhulu abantu so ngiyafisa ukuthi nami angilekelele umfowethu lengiseduze kwakhe nabalaleli bangilekelele bukeli wensese TV1 udaba sesuluzwile lensizwa iyakhala kakhulu lujulile ngineshow futhi naye ayingenanga kulento ngoba ithanda utrickiwe kahle kahle la wakwangathi wena uthola uthando kanti uzongena entweni uzosetshenziswa uzoba yithuluzi lokulanda inhlanhla bobanye abantu besifazane uzoyifaka kulomuzi obona manje usakuyona le awuphumile relationship le usanayo lo mama kwamanje kuyimanje usakhona ngifuna uqamba manje usakhona so uyasaba ukuphuma ungazi kuzokwenzana kuwena noma uyafisa ukuyeka lento kodwa manje usaba ukuthi mhlawumbe into akunezo mhlawumbe ngaphela mhlawumbe kwayiwena impilo yakho izengozini yini ekwenza manje ucabanga ukuthi awuqala uthole advice kubabukeli before umuve phambili ngempilo yakho angifuni uqamba mangabona kunzima njengoba ngilana ngizile ngoba futhi nokuya kuyena ngaya ngoba ngixakekile so njengoba futhi ngilanga ngixakekile so ngithe angiyidele kona ngazi uzowenzakala ngami ngoba ngumuntu nami obesegadwa kahle kahle yabo benama bodyguard nje abe ngicelela wona amanendlela engizihamba mhlawumbe njengendlela ezingayi ekhaya kodwa indlela eziphecele mhlawumbe kuya ko mall noma kuya kephi so uyangigada ngisho kubantu besigama ngoba ngisho ifone engiphathayo angithengela yona ubesegada into eningi uyegada so njengoba ngila angazi ke
ukuba khona kwami la kusengcupheni kangakanani. So bengicela nje ama-advice bengiyale, ngiyacela nje kubabukeli kakhulu. So mbukeli le idinga wena mbukele ekhaya usibhalele kuma comment usho ukuthi mucabanga wena umfowethu Anonymous engenza kanjani ukuphuma kulesi simo akusona. Ukuthi unalo futhi ulwazi ngesithwala esinje sichazele kuma comment sections. Udokotela osebenzayo noma ukhona lapha kuhlelo siyathokoza emakhosini nayi indaba uyazi lento ukuthi iyalapheka noma ufethu mephuma kuyona uzongebe nankinga noma yonke into uzokwazi ukuthi mephuma ethola ukulashwa okuthize ngoba ngineshock nokungcola mhlawumbe asenakho kuye ekufanele kukhishwe ngokuthi egeze noma ehlanjulule noma kwenze umsebenzi enthize. Ukuthi uyabukela njengamanje sithinte siyinseso ye-TV1 usibhalele kuma comment section sizozama ukuthi silekelele insizwa mfowethu uxwayisa abafana abancane noma insizwa lapha ngaphandle eyifuna impilo esheshayo noma eyifuna labo mama banemali. Ungathini kumuntu lapha ekhaya kubantu ababukele njengamanje ukuthi yini ongabatshela yona usudlule sisimo odlule kusona wena? Bonga futhi lethuba leli kubabukeli noma kubafowethu noma kontanga yami noma kubhuti abadala engifisa ukuthi ngikudlulise kunina nonke noma ngifisa ukunixwayisa ngakho ukuthi ngiyacela ukuthi mangabe kunezimo enibhekene nazo emakhaya awubekezelele leso simo sakho obhekene naso ngaleso sikhathi leso yabo ukulinda ngoba kunezinto esingene kuzona nami njengalesi simo ngikusona ngingene kusona ngenxa yokuhlula ukubekezela nangokubona ukuthi khona la ngasizakala khona but egcineni sekuyimini engikhalayo. So ngiyacela noma ngabe siphi isimo obhekene naso uma ngabe ithuba lingakafiki linda kunokuthi uzuyifake enkingeni ngenxa yesimo kusona. Mbukele TV1 ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, wenze show uyakhomenta kulolu daba. Uhlelo Tell Your Story until ivideo landelayo siyabonga.